Yi, ngiyazi mostly ngeke ivumelane nami, kodwa yize nami ngingamthandi lo mjida lo, ngiyakhumbula ekhuluma ngama-team aseSoweto uthi ah, so zayidlalela between Orlando Pirates ne-Kaizer Chiefs. But uma ubheka i-situation yethu right now ye-Orlando Pirates, Orlando Pirates ine-issue with i-center yethu. Kulimele lo mjido lo uMakhehleni Makhaula kwi-final, bathinteka benoMbatha. Njengoba bathinteka kwi-final, safoseleka ukuthi sifake lo mjida lo uDlamini benoRasebotja. I saw uRasebotja edlala kuleya game and I was impressed. But naye into engifuna ukukhuluma ngayo la, unumber 6 asinaye. We cannot rely on team. UTeam ujwayele nawo ukuthinteka. Okwamanje usane-rust because usabuya kwi-injury. So ngempela ngempela kungayinkinga yini i-Orlando Pirates ingasemthathe noma isizini eyi-1, because siyale e-Africa? Njengoba siwe e-Africa, soyidinga i-number 6, yabo. Njengoba sodlala nama-team ale e-Africa, somdinga unumber 6, and uZungu la usayi-free agent. Ngempela singakwazi yini ukumthatha, mhlambe ahlale ebhentshini, yabo, ahlale ebhentshini, abe umdlali ozongena, yabo, mekulimala abadlali? Because kuyo-Orlando Pirates asinawo number 6 abaningi. Sino-team, sibe noMakhehleni Makhaula. I think naye uMbatha sometimes ubuye adlale as u-6, and you cannot say uRasebotja unumber 6. Asikakamboni simfake ensimini, yabo, edlala nama-team amakhulu. Besimfake nje kuleya final ezobamba lawo mamenishana amancane. So siyamdinga unumber 6 one-experience. Yize ngingathandi ngempela, uyena number 6 oyi-free agent right now esingamthola noma inini, because ye-Africa ngesikwazi ukulinda iwindi langoJanuwari, and nangoJanuwari I'm sure ngesikwazi ukuthenga abadlali, and uyi-free agent. Nithini nina lapho kuma-comments? Ngakwazi ukumthatha uZungu because usayi-free agent?